Siyakhuleka emhlabeni wabantu abasibukelayo ngonyama lona ngudla ngudlaphi noma lemoto enkulu osemntu bantu bakasomkhela phinda abe eJimmiston enambeni ethi 062 0171320. Ikakhulu namhlanje kunje eqala unyaka sikhuluma nomuntu owayethi uyesaba yena ukuthi ashintshe impilo yakhe noma usaba ukuthenza izinto. Namhlanje kunabantu othola ukuthi ngakubo benza izinto ezithile. Kuthiwa umuntu udayisa ijini kodwa manje abantu abakhelene naye abakwazi ukumeseka ngoba abantu abaduze nawe baba nenkinga ukuthi abakholelwa kuwena kuze kusuka umuntu olekudeni eze kuwe azothenga lento oyenzayo. So ke namhlanje engifuna ukusho kubantu ukuthi impilo yakhe ishintshe wena unganaka abantu abala eduze nawe ukuthi bothi nikusasa masukuthi ngoba namanje abantu basakhuluma kuthiwa wena impilo yakhe isenjengoba iyo njengamanje. So into ebalekile ukuthi abantu abanje njengoba uqala abawuqale kahle abantu unyaka balungisa izinto zabo. Uyazi namhlanje khona umuntu oyinyanga kubo kodwa manje kusuka abantu abasekudeni bazofuna usizo kuyena la bakhelene naye abeze kwayihlobo zakhe azusebenzisa umuthi wakhe ukuthi abantu phela nabeduze isikhathi abakholelwa kuwena bakholwa ukuthi lento osukuyona ngoba bakwazi wena ungakabi leyo nto. So ke into esifuna ukusho kubantu ukuthi uma wenza into yakho awuyenze bese uye ukuthi abantu bazothi ngoba into esha abantu ukuthi umuntu ofuna ukuthi uma wenza into enzele abantu noma elokhu ebheka abantu bazothini kuyena. Yileyo mali siwashoyo ngonamze eJimmiston aphinde ekhaya la ekhaya lapha kwaSomkhele kubantu balana abantu basendaweni ekhona la kwaSomkhele eMtubatuba siphinde sibele ekhaya kodwa nala siyatholakala nale eGoli sesiyabuya eGoli siyobona abantu abajwayele ukuthola esigodlweni esikhulu lapha eJimmiston. Engathi uNkulunkulu angaba nani namadlozi akini futhi nawe ingqondo yakho uma uqala unyaka uqale kahle ikutshela uba kunomuntu ofisa ukuthi lapha uyabona iyaqala kodwa manje yena kathathu useze uyabalisa ukuthi akazi kwenzakalani ngaye lo muntu into udinga ukuthi uma uqala unyaka kanje akabona ukuthi yini ofuna ayilungise yena ukuze naye akwazi ukufana nezinye izingane ngoba akekho umuntu ofuna ahlale phansi ayibukelele. Ngiyaye ngithi mina manje umuntu mina sengayidela ngithi umuntu akaze afuna emhlabeni ngoba into ebalele uNkulunkulu ukuphi ingqondo wakunika izandla ukuthi wena ayisebenze ingqondo icabangile. So kilokho umuntu ongasebenzi akacabanga lo nyaka ukuthi yini angayenza yena ukuze aphile ngoba ikhona ingqondo zikhona izandla. Into ebalekile ukuthi sukuma nofuvu kuyithathe wenze lento ubona ukuthi wena ingakuphilisa. Siyabonga uNkulunkulu abe nani South Africa nabantu abafuna ukuthi khona abafuna ukubuza babhale amakhomenti babuze sizobaphendula phesheya kwezilwandle ngoba kunabantu abakholelwa kithi phesheya kwezilwandle ko-UK kubuphi nabo siyababingelela uNkulunkulu abe nabo ke siyanithanda nisale kahle siyabonga.